Inhliziyo yami yathobeka, moya wami yathobeka. I never thought ukuthi uMandla ngasingatho kanjena. So ngiyabonga noma ngabe bekuthiwa akasasebenzi la ekhaya. Lapha khona uMandla beyithanda iRadio. iRadio impilo kaMandla. So ngiyacabanga ukuthi uyajabula lapha khona. Ngingakandi kakhulu wayijwayele ukuthi hayi asambeni ongikhapha emsebenzini. Ngiyakwazi ngemuva emaparking nangaphambili mangisuke ngizomlanda. Uyabona Mandla ngikuphi namhlanje ngifikile emsebenzini wakho. Wazi wahamba la ekhaya angazi ngisho imindini. Ngangifike nje ngipake ngimlande. So kukakhulu nje ukuthi this past 4 to 5 years uMandla was not himself. Ngiyacabanga ukuthi abanye banotisile. So ngithatha leli thuba makhona abanyathelile esemsebenzini, makhona abanyathelile kwi-community yonke, ngiyamxolisela kakhulu. uMandla was a kind person. uMandla ubebeka idingo zabanye abantu before idingo zethu. uMandla ubekethi yazi ngqongini kubani imali ukuthi angikutshelanga ngoba ngiyazi uzongithethisa. uMandla bebathanda abantwana bakhe. Mina ubaba wami ushone ngesemncane. Kodwa uMandla bebathanda abantwana bakhe. uMandla was a soft dad. Bengibizwa ngenkanyama ngoba mina bayazi ukuthi kumele ukuthi ngihleze ngithethe, but when kufika kuyena yonke into uzohleze bayizi. Bayabazi ke abantwana bami la emsebenzini bengihleze ngithetha njalo. Ngithi ubasaba abantwana emsebenzini kodwa engafuni ukubashiya cause ubazi ukuthi isikhathi sakhe sincane. Ngiyakhumbula ngesinye isikhathi wathi ngqo ngiphatheka kabi ngoba iskill sami akekho umuntu engishiya kuyena. Wayezama ukufundisa uSinothando, I think babethi adverts noma i-promises. Wathi I wish ngabe ngithola ithuba lokunika abantu iskill sami. Mandla was multi-talented. Sasithi makuwukuthi wenza i-adverts noma i-promo athi ngqo yenza i-invoice, ngenza i-invoice noma ngisekamerweni athi ngqo lalela imasterisha ke manje. The way we were so close, besifana nobhuti nosisi. Awekho amahlazo engawazi ngoMandla. Kwesinye isikhathi besike sixoxe into eyihlazo sihleke. Ubungeke uzusi-understand. Ubungeke ukhone that deep connection ebesinayo. uMandla ubonile ukuthi uzoshesha hamba. uMandla umuntu onenkani. That's why I'm so surprised ukuthi uvume kalula kanje ngokuhamba. Cause ngiyayazi inkani yakhe. Ubungeke usurvive empilweni kaMandla if you are not a strong person. uMandla needed a strong person. Sisi nje babe wangana nga cause Mandla needed a strong person. Ubungeke umkhone inkani yakhe. But uma sengithe aseqila yilapha kweqila khona. uMandla unawo amabatha amaningi njengomuntu, naye uyawenza ama mistakes. Kodwa ushilo wathi ngqo ngikhathele. Noma ngafuna ukumukela, but sikhona izinto eziningi. Wathi ngqo ngikhathele. Akhuleke ngisho ukhuleke. Zikhona izinto eziningi ngibonayo. Wathi ngelinye ilanga ngcono kuhambe mina kuqala. And wathi ngqo ngikwenze konke. Impilo yami vele izobafishane. But ngitshela ukuthi hayi ke usuyiphuzele ke manje.
Bathi ngiyabonga uNkulunkulu ngempilo kaMandla ebesiboleke yona. Kuyangithobisa ukumbona nibaningi kangaka. Ngiyacabanga nalapha khona ukuthi kuyamjabulisa. Ngiyabonga bonke abahleli balomcimbi abakwazi ukuthi bawuhlele. Siwumndeni asazi ukuthi sibonge kanjani, because we never thought ukuthi ukuthi uMandla kanti uthando kangaka. Uma esho because ngiyamazi ukuthi uthi confident ngaveke usuqalileke unedrama. But ingakho ngithi I think useshilo ukugive up because uMandla unenkani. Ugive up ukuthi ngikhulisa abantwana ngingedwa azi ukuthi abantwana bakhe bamthanda kangakanani. Kwesinye isikhathi ngize ngibe nomona the bond abanayo nabantwana bengabona bami bodwa abantwana but bekhona nabanye bathi umfundisi ukubathanda uMandla abantwana bakhe because ubebathanda uMandla abantwana bakhe. Umfundisi ingane ungayihlukanisi, ngikwazi ukuthanda ingane ngendlela eyodwa. So nalapha khona kunzima ukumdedela. Ngelinye ilanga ngiyamcasukela ngithi he's such a coward to leave us like this. Oqala nje unyaka bese kube khona ukuthi kumele ukuthi ngimdedele aphumule. Ijeni yakhe ayihambile, ake ngifikile egcineni. Ngiyabonga kakhulu uMandla. Abantwana bami ngeke bezoba yiswele father figure. Abantwana bami banomalume, abantwana bami bano-anti. Ngendlela esingathwa ngayo kuyasithobisa ngoba uMandla umuntu onamabatha, kodwa uNkulunkulu wamnika abantu abazoba senhlizweni yakhe, abazokwazi ukum-understanda. Ingakho ngithi ngakulesi sikhathi ngicela hamba aphumule. Lapha khona ngiyafisa ukuthi mayijike ibuke emuva alibone ukhozi lokho amenzele khona, because kwaba yisilonda. Ngalesi sikhathi esibeke emsebenzini ngathi uma ngifika ekhaya mawulalele ukhozi ngashintsha ngifake igagasi. Kodwa manje ngizoshintsha futhi ngibuyisele ukhozi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyabonga ukuxhaswa kwabantu abasixhasile bonke. Kuyasithobisa, sibona singafanele. Mina ngiyabasaba abantu, nawe uyazi ngiyabaleka nje makuthiwa khona umuntu ozobingelela, kodwa shuthi bekuhlelo laNkulunkulu ukuthi ngaleli langa ngiyoke ngime nami ngikhulume. Sesiphilile mina-ke emide kangaka, kodwa abanye amsho ukuthi abangazi because ngiyabaleka ngoba abantu ngiyabasaba. So ngiyabonga kakhulu ko-Ayanda, koSma, inhliziyo yami iyathobeka. uMandla benosisi, uMandla benobhuti, uMandla benabantu, besihlala nabantu lapha ekhaya abangasonakisha iy'hloko zethu. Ugcina usumkela, ugcina usekumalume wangempela ebantwaneni bami. Ngathi ubazi ukuthi ngelinye ilanga uyohamba angishiye nalabantu engokwazi ukuthi makukuthi ingane ayihluphi ingane ngemali kuphela. Cha, angisho imali. Makuthi ingane zidinga i-advice sengihlulekile, wayazi ukuthi ngqo kukhona abantu ozobabelela kubona, bakhona omalume, bakhona o-anti bey'ngane. Ngiyacela nje uNkulunkulu anibusise nonke, ninikwenzele uMandla lapha ekhona, nimthathe njengomfowenu, namthatha njengobhuti wenu. Siyabonga.
everyone, welcome back to Hosane Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Celebrity Stories, and namhla guys akhuluma ke ngestory ke esibe buhlungu kakhulu ukudlula emhlabeni kukanjinji woKhozi FM. Lana guys uKhozi FM luyeke lamenzela ke memorial service khona ke endlini ke zomsakazo, nokumangaze ke abantu abaningi nje wanazi ukuthi ke unjinji wayeseshile okhozini, kodwa ke uKhozi lwenzile ke iqiniso. Lona ukukhuluma lana ke unkosikazi kanjinji echaza nje ngesimo sonke, echaza nangaye unjinji ube umuntu onjani, nanokuthi ke umfundise kanjani ukuthi athanda abantwana bakanjinji ngokufana ezifa abantwana ke bakhe. Kuningi nje akhulume ngakho, so ungalalela kule video lena then do comment below guys. Yeah, bye.